Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Igama lami ngikuthulisa isiboko ngokuthulisa ekhaya kusemandaba ngizelwe ngazana indoda nje esibona yanzana so athule family family uJesu wamsiza ngonkosikazi oyedwa wesifazane okumama uBishop Thelisa sinabantwana bane. Amen. Ngibonge igama lenkosi. Amen. Sishumana ifamily elihle eliclean elinga utshona nanto. Amen. Silake bazalwane angazi noma kushumayela kozoshumayela ngibona mfuthu ngiyabikela mfuthu. Amen. Angazi mfuthu kozoshumayela kodwa nginayo into ethi asithathe amabhayibheli before uthi wasizwela lonje revival worship center mina ke ngicela ngichazele ngoba isikole sakho leli gama lonje izothi ibanza ukulonje mase siyalonje sithi isizulu sizalwe isikole sakho ngaphuma mntanami yabekela namakhaya ndazi Ngithula namazanja. Yazwa ke alike igama lezwa hayi ugcobe Wethula. Ugcoba ukulontsha ukwethula. Amen. Sizokwethula hayi sizogcoba. Akekho umuntu olungele ukugcoba. Wethulwa umuntu kaNkulunkulu. Amen. Ngivumelene ke bafethu nami ngiqashiwe namhlanje ngiyaxolisa amabishop ngiyaxolisa amapostoli ngiyaxolisa abafundisi ngiyaxolisa abafowethu imilo qashiwe namhlanje okwenu ukulalela mina namba sengifikile senishumayela ngisemsekalela niqole kanze wethu. Amen. Nizozwa lokushuka mina namhlanje bese kuthi kusasa ke sobe sesibamba lo kanzama enisho. Sithatha amabhayibheli ethu Ephesians chapter number 4 verse number 11. Ngicela sifune amabhayibheli amabili. Isizathu sokufuna amabhayibheli amabili nginenkinga bafowethu ukuthi ngiwumuntu othandayo ukuzwa isilungu. Yilonke isicaphuna nje kancane isicaphuna kancane. Kodwa ngoba mina ngumuntu ozoshumayela amazwi. Ngifuna mangifela kwe-USA angifuni umthetho wase-USA esekhuluma into engayizwa. Ngifuna ngimuzwe ukuthi akiyo. Hallelujah. Amen. Kete yako
isikole ngafunda kusona wakushadelwa isikole ngafunda kusona ngafunda unyaka phela mningana isikole absena pass ngibungona nje ngine honors ngafunda i-honors yini yokuphela Doctrine. i-doctrine Doctrine. ilolo lapha sakamalekisa manje kwethu apha bafethu asule ngicela uthandaze mama izwe ngosile Uyaphiliswa lapho uNkulunkulu linamandla lingoqobo. Yebo linamandla. Liwisimithe ukufu. Yebo liphuzisa izivalo. Nasemini uNkulunkulu wethu onamandla onke uthe izwi lakho. Yebo liyakhanyisa ngisho indlela yethu. Wathi liyisigezo ngeziphefumulo yethu. Sigeze ngalo-ke uNkulunkulu wethu emini egameni likaKristu Jesu sibe mhlophe kunekwa. Thatha udumo olufanele kuJesu inkosi. Amen. bafethu ngiyaxolisa angithandi ukuthatha umuntu kaNkulunkulu ngimleke phambi kwenu size siyeze lesikhathi sizokwenza kanjalo ngiyithanda ukukhuluma naye nathi akazi noma uzokhuluma nathi sonke kodwa uzokhuluma naye ngqo ngoba sizokwenza umsebenzi sizomethula kukhona la endaweni abantu ababizwa ngefraternal ifraternali noma ungayithatha kancane kube khona abantu abakholwa kancane mawubabuka ngoba kuyenzeka enyameni yethu kube njalo bayikholelwa nje kancane sithi sigijima bona babenza kancane ngenganakeni baphikisane nezinto esisuke sizinikezwe uNkulunkulu balapho babekwa uNkulunkulu ukuthi baphikisane nazo ukuze ukhule ekukholweni basuke bengephikisana nawo babezokushaya abanalo ilungelo lokushaya futhi ngeke bakuthinte ekuseni nasemini ntambama ukuthi nje babuke babekwa uNkulunkulu uNkulunkulu ezokwakha wena ndawo mawubuka kunendlu eyibizwa ngestructure amazi noma ke babizwa ngestructure na istructure masimiswa siqale sifakwe phansi kumbiwe ama-trenches mawuba ama-trench structure emva kwalokho kuba namabholeti aqhamuka phansi amakanje bese kuqhamuka insimbi leya phezulu izowubuka phansi bese kufaswa amabholeti ungalithathi kancane ibholeti lokufasa istructure noma istructure sidabuka sisihle sisuke senziwa ibholeti elifasile ezansi so ngamagama lesi structure osibonayo noma ngabe usithatha kancane usibukela phansi simisiwe ukuzomisa istructure mawufika wena ungena ngaphakathi ubona istructure simiswe ibona labo bantu obathi mawubabheka ubathathe kancane mawubabuka nje ngenyama uthathe kancane futhi namasonto abasonto abona nje amasonto angaphela futhi bayasonto kodwa bangamabholeti okufasa into esitshele ngaphansi kwayo balapha nje bamiswa uNkulunkulu structures bamiswa uThixo ukuze sikwazi ukukhonza ngaphansi noma kungenzakalani yiko ukusisi bayisa labantu ngoba sisaba umuntu obamisile ibholeti alizakhi liyakhiwa ukuze lakhe alizakhi ukuze lakhe liyakhiwa linomnikazi walo olakhayo mase lisebenza umsebenzi walo ungabuzi ukuthi libholeti lifakelwe he knows the creator. Glory to God. Amen. Sizolonda namhlanje siyafunda ke kodwa yazolala bafethu Amen. iyayenza isenzo likhuma Oh, glory. funda ngesisi Ukuba mzimba munye. lithi ke lithi Ukuba mzimba munye isihloko. yeah Verse 11. verse number 11 Nguye owabeka amanyisiphiwo. lalelalo mabishophe sisa lelethwa simamzimba ngicela futhi siqale lapho singakafundi lelethwa zibody of Christ noma umzimba kaJesu siyoyifunda ngelinye ilanga ukuthi yini umzimba kaKristu umzimba sobe sifunde ngelinye ilanga masikhuluma ngomzimba kaKristu singakhulumi njengabantu ekuthiwa umzimba kaKristu sisho abantu
umzimba kaKristu uyazwelana, umzimba the body, umzimba lokubona unekhanda, umzimba unamehlo, umzimba unenyawo, umzimba unomzimba, umzimba mawuhlatshwa unyawo uhlatshwa ameva. Ngikhuluma nabazalwane nabasisiwe labo bala eMandeni, angazi ngakithi ngoba ngikho eMandawo eMandeni. Ma umzalwane ehlatshwa noma umzimba mawuhlatshwa ameva, umzimba wonke uyama, awumi ngokuthuma, umiswa ukuthi unyawo luhlatshwa ameva, amehlo nomlomo usho ukuthi shosho, uye ume umzimba until usuka ameva onyaweni noma usuke isipili onyaweni. Uyakhathazeka futhi umzimba uma sewuhamba uhlatshiwe, mawubona ukuthi nje kunyakazayo okunto, uyabona nje kusho ukuthi emzimbeni kunento errong esemzimbeni. Akekho umuntu othi manje esemzimbeni ahleke ukuthi ulimele. Wonke umuntu uyahamba abheke la kulimele khona ukuthi asinakuhamba sithi sizoba sonke sinanyakaza ngoba unesifo ulimele. Sikhuluma ngomzimba, sikhuluma nge-apostolic faith, sikhuluma nge-Assemblies of God, sikhuluma nge-Bible ministry. Bazalwane besiza ngomzimba kaphelani wakhona ulimele, imani and pray until otherwise known. Asihleke emzimbeni, asihleke umzalwane osinzile, asihleke umzalwane, siyamthandazela aze abe right. Mawuzofaka umfundisi owethi musuhleka ibhodi yakho leyo. Hey, thandaza uthi Nkosi, indoda kaMakhulu yaqondana kumithisa kodwa wafilisitha ngeke ukuthi mina ngangingamile kahle. Kwafanele walume kahle ukhethe ukuze indoda kaNkulunkulu ingalimali. Umuntu kaNkulunkulu umithisa nje uwe ngoba endaweni emayo. Sathanazolala thi asihlekani siyibhodi isandla njengoba sidapha imakhi nje lesa sibambele imakhi kodwa sihamba nayo. Asisi ukukhuluma kabi wena mlomo kodwa sithi nami mlomo la ukhona nawe ngikukhona. Asihleki isandla lula yonke into esemzimbeni iyasiza ngako konke nabo noma ingasimayelanga kodwa ihamba nawo umzimba. KaNkulunkulu afina ngelojika sikhuluma ngewani ngathi ngathi ngikhuluma nawe njalo. Bayibheke lithi bafowethu bafuna ukuthi Ephesians chapter number 4 verse 11. Uyena uJesu owabela abantu isiphiwo. lithi alisho ibhayibheli ngoba lithi wabela noma wababela iziphiwo. Abanye bangabapostoli. Zonke leziphiwo uJesu azikhiphayo ezokuseva the church. Hayi kuba makhulu sibizwe ngamagama amakhulu apostle. Mangena umphostoli manje sefanele sisabe kanti sisabe umuntu oseva thina sebithina siseva yena. No, you are here to serve the community and the church. Kulezi zinto uJesu akunikeze zona uzoseva, awuzini uzoba mkhulu. Isebenzi ngisho kuthiwa nama-conferences, isisebenzi sikaNkulunkulu asiyele uNkulunkulu ebantwini, siba isisebenzi userve overall. Uzopha abantu ukudla, ubheke ukuthi iy'ngane zakho ezilusisiwe zanele ngokudla okudliwayo engenamali because
leyo ngane ike kwi-conference ukuze iyozwa ukuthi uNkulunkulu uthini. Uma ungakwenzi lokho, you fail to serve. Njengoba ukhona la eMandeni uzoqala into entsha ongazi wayibona. To serve, uzose awuzoba mkhulu, uzoba mncane ngaphela, uzokuthunywe indoda kaNkulunkulu ithi mfundisi ngicela ukungithumele eMandeni, awubuze ukuthi upetrol wamalini uzongifakela wona. You serve. Uzodrive imoto ke lapho uzoyamba ngelambo. Ihamba eMandeni because wena uthe ebantwini God provides. Prove the word. To God, He is a provider. So drive. We are Mandeni. If you take me to a tuni, umuntu ophethe isifrati na. Mawubuya uthi nayi umuntu kaNkulunkulu. Sengwini athi umuntu kaNkulunkulu thank you. Bese uyahamba. Ungabheki inkokhelo because you serve. Ube umkhunkana abazokwazi eMandeni ukuthi kukhona isisebenzi. Makuthiwa isisebenzi kushiwa a servant of God. Isiqala uyabodoza qala umuntu loyo othi ebizwa ungayenzi intenziwa abantu athiwa abapostoli. Uthi mawubizwa kuthiwa uyoshumayela eJezebeli ubuze ukuthi ngizolala kuliphi hotel. 1 2 ubuze ukuthi ithini i-envelope yami. Awunayo envelope wena, awunayo ihotel wena 5 star. When you don't test abantu babefuna uNkulunkulu eMandeni fanele baqale kuwena. Befuna umuntu kaNkulunkulu. Wena uwe ithi kaNkulunkulu iyaziwe uwe. Ya. Uye owanika. Ekuqaleni ngane mawufuna uJesu apostoli eBhayibheli. Eqala nje uJesu ezoshumayela wahlangana nabafowethu abayi-2 ebafika bedoba. Niyalazi iBhayibheli ema-theologians la. Wafika abafowethu abawu-2 bedoba. Malichaza iBhayibheli alisho ukuthi banikwa. Uthi uJesu ubona ngilandeleni ngizonenza. Siyobe siyinkonto leyo kwenziwa ngoba besiyoyikhuluma leyo kuba besiyeke sesilonje ukuthi before sikulonje uke wenziwa na. Ayikali kulonje. Qala ekwenziweni. Awubona amabandla kunje kunakele kumoshakele nje abantu abavele nje balonje bengenziwayo. Umuntu enziwa akalonjwa ulela senziwa. Bora sekhuluma namhlanje. Ngoba uJesu abapostoli before ngisahamba naye la emlandeni akasho ukuthi uJesu. uJesu uke wenza isimanga ukuba nabo wakhuphuka kubukela entabeni. Verse chapter 5 uverse 1 makukhuthaza iBhayibheli kubantu nabentabeni. iBhayibheli wabafundisa ebachazela izinto zalendlu. Yabo manje laba bafike bahlale naye ebomsulu. Ingozi ngoba sokubona uKaSulu uthi babazalwa. Sikubona uKaSulu uthi babahlala noJesu. Umuntu othanda uJesu iBhayibheli lithi wathi abantu kuba anothi 1 2 3 wabona umuntu lo yazi yebo. Ufundile imibhalweni eBhayibheli yamfundisa iBhayibheli efundisa into theory yakithi theory mase sizwa kwi-practical akasathola. Ngoba iBhayibheli njengoba lingaka nje liyafundwa iBhayibheli emva kokulifunda itheory bese siyalibala sesiyaku-practical. Mase practice lento ebeyifundwa ayisekho. Uyabona ukuthi ingane le into eyifunda endala yakubuyisa ebantwini yachama akuchama ngeBhayibheli. Yadliwa izwi likaNkulunkulu achama ngalo akubuyiswa.
Numa nawo mfowethu. Ibhayibheli chama. Matsayela bathi ibhayibheli kuMsGreek. Isikhathi isidingo sesiGreek singena. Uzama nawo ukukhava theology phambi kwakho ozoshumana nawo uthi uyazama uthi uyakubona isiHebheru. Ubona kathi ukubona isiHebheru nesiGreek kodwa umnikazi ake Fundela abantu into engayona. Ayifundela abantu into engayona practice. Baningi abantu abafeli abashumayela. Bafeli from 1 to 10. Angathi from 10 to 100 deja. Bafeli. But every Sunday. Teaching the church. What ukuthiya? Ukhona uthisha wake engenazo iziqu zokuthisha kodwa nawe lapha ngobantu uyathisha uthathele izithisha uthola ukuthi ayungene ngoPetro incwadi leziyathengwa manje Singachaza futhi ukuthi umuntu ethiwa umpostoli umuntu onjani. Umuntu onjani bayazi abafowethu. Niyazi ngithi ngikazela nina ukuthi mathiwa mase ufike ezingeni ekuthiwa umpostoli sho umpostoli igama nje apostle lisho sochaza ukubona kahle ukuthi ngiyakuphumula uvele nje ukhuluma njengebhantshi ngibeka phansi ngoba akekho umuntu oqalamiswe umshumayeli akekho umuntu ofumayo akekho umuntu ofuna ukuthi umvakele abekho wonke umuntu mayaqala nje mfowethu ngokala umpostoli noma umbishop asemagama nani umbishop nakathi abamphutha lento mina ngoba angiyazi umsebenzi wami angiyazi bathi-ke babekhala bathi umuntu overseer bese ngiyabona ukuthi ngekhathi khona befundisa abaningi inkosi engibeke kubona yiko kuthiwa umbishop. Thank you guys. Funda mfowethu. Abanye bangabaprofethi. Abanye bangabashumayeli bendaba emnandi. Abanye bangabemisa abafundisayo. Njengalokho inkosi inikile-ke uprofeta mawumprofeti baye bathi nabafowethu bathi umprofeti kazi-ke ngilasi kodwa la kuthiwa umprofeti hayi umprofetikazi angazi lebhayibheli ngazi kuthiwa umprofeti uma umprofeti ungadlali ngabantu ume la usuka ku-6 usha u-10 uthi uprofeta abantu ukuprofeta utshela abantu ama-underwears abomvu amnyama i-waste of time nonsense igama laleyonto nonsense wena uthatha iBhayibheli and prophesy wena ufunda izwi likaNkulunkulu izwi likaNkulunkulu mawuphuma njengoba ngikhuluma nje mhlawumbe ngimile e-ofisini ngiyaprofeta so akukho ukuthi engizobe ngikwenza lokho engikwenzayo yikho ngiyaprofeta lento sikhathi isikhathi kusuka ekuseni kutshela ngizosho ukuthi so wena malotho i-idea inamba bani i-idea nami i-license nami i-nonsense lonto sifuna izwi thina likaNkulunkulu hayi i-nonsense ungayenzi leyo ayenzi abanye abaprofethi abanye bangabashumayeli bendaba emnandi abanye bangabemisa abafundisayo wahlomisa abakholwayo ukuba bafeze umsebenzi wobunceku kwakhele ibandla elinumzimba kaKristu. Ngena-ke e-ofisi lakho sizokufaka namhlanje e-ofisi lakho singazi ukuthi yini i-ofisi lakho kodwa lona lelo uliphathe kahle i-ofisi lakho ungasihleli ebantwini siyezwa la emandeni wena sowudayisa amafutha kade kumimina ngikufundisa izwi likaNkulunkulu sengiyezwa wena futhi sowuqala ibhizinisi esontweni uJesu wena abantu bathumele lokho umhlaba angazi ngisho wena mina ukuthi wena uthumele ukudayisa amafutha wena wadayisa amanzi
one ekhokheni wakhe. Umuntu umehluphekile wena kuza kuwena mahala. IBhayibheli lithi thina sinikiwe uJesu siye ngesihle wathi nawe baphe Jesu wabiza abafundi bakhe wabanikeza amandla mawehla la uthi ninikiwe ngesihle nami phakathi manje wena mayivula isupermarket revival worship center revival worship center iphenduke umhume wabapha so titeke ilubizo ngasaphe sengasasho ukuthi ngibabala ngoba nasasho so kala manje ufuna isiteshesha impataniso uqabanga ukuthi aya lapha kuthawula azoba nekhanjana lawo nemakhalenda anekhanjana lawo bese ke ngiyadayisa ngikwazi ukuthi ke basabona oqala nje kuyarentwa leli holo liyarentela abanandaba laba leyo wena orentela iholo mthelelo sekuzo umthetho manje lalela kahle nomuntu okhulumayo ukuba phela manje yabafethu yasingingamini akithi mase ngiqedelela ngiyabaleka ngiyakodwa yabo futhi ngiyasho wako akekho umuntu ozokujikela isiko ngoba vele ngiyaqalaza ukuthi okay umuntu ngibenga uzophuma mambishobe kuwena ke sisi mfundisi nasi izinto sewunikiwe umholi okokuqala kufanele kube umuntu othembekile ungathembeki ebandleni nje wathembeke kuNkulunkulu kodwa uthembeke kuwe uwedwa uthembeke noma uphuma endlini ungakaphumi endlini make sure ukuthi uthembekile kuwe before uyoma phambi kwabantu abantu babone uNkulunkulu kuwe thembeka ebantwini obaletha thembeke kuNkulunkulu mashilo kodwa kulezi zinto nosifundele khona amavesi eBhayibhelini nofunda njengomuntu ohola ibandla likaNkulunkulu ozohola ibandla likaNkulunkulu ungakhohlwa ukuthi uyayeka ukuzibhekelela wena kodwa ubhekelela abantu ubaholayo ungagcini ebantwini abaholayo umphakathi ohlala kuwo njengoba silontsha nje sizomisa into yasemphakathini njengalokhu ibandla mawuthi ulontsha ibandla noma iliphi ibandla la kule ndawo noma ngabe UCC noma ngabe ibani church akuyona yase UCC leyo nto into yabantu isonto mali phakathi kwabantu libelonga ebantwini so umfundisi wabantu uma kushoniwe wena ungwaba nombani awusho ukuthi yiphala lengengitwa uma sebekubizile bakulomuzi uyakhona neBhayibheli lakho umndwaba noma ekhonza amadlozi umndwaba noma ekhonza ePhakameni umndwaba noma ekhonza UCC wena umndwabi wabantu uhambe uyemndwabeni yomndwaba ngoba umfundisi yourself awucela imali mawuyomndwaba uthi ngicela imali bazalwane ngicela imali ya petrol ngoba ngizongcwaba mawubiziwe nje emphakathini kuthiwa hamba usebenza emphakathini uyamahala fika useve uqede ubonge uhambe makuthi uma kunezinto engadliwa uyalwazi udaba kunezinto engadliwa emncwabeni nawesezonke uyalazi udaba mawuqede ukungcwaba masebenza into zabo mathi futhi mabengcwaba
uthi ngawuthela umhlabathi ushawuthela awushaya umthela thatha izwi likaNkulunkulu uyashumayela uyaqeda ukuthi bafake umhlabathi noma bebephethe ihlahla lomlahlankosi akudingi wena lo qeda umsebenzi wesisebenzi bese uyahamba futhi wena mawushumayela awunaso isikhathi sokushaya abantu ngephandla zakho awunaso isikhathi sokulwa namabhuku abantu wena uzosefa shumayela izwi lihlaba abantu bese bephendukela kuKristu manishaye bethethe ibandla uthi bandla njengoba sengeliphethe-ke manjena-ke nizinazi-ke ukuthi 1 no 2 no 3 yathemba into kuwena phila kahle wena nabo bazophila nawe befunda kuwe yonke into oyenzayo noma yini othatha inqumo kuyo lezo zinqumo awuzithathi nje zisukele engqondweni yakho veza uNkulunkulu entweni yonke oyenzayo futhi fundiswa kithi ukuthi njengalokhu uNkulunkulu ekwisile endaweni yasemandeni njengoba ngisho ukuthi kune structure mawubizwa kuthiwa kunomhlangano weFratina ungathi angilapho mina njengoba sizokwethula kubo namhlanje ungathi angilapho mawungezukuya bika umphathi usihlalo ngiyacela baba noma mama angizuphumelele emhlanganweni sizathu 1 2 3 4 abese ethi hayi kuzoba njalo uyisisebenze sihle esenze njalo awusithatheli izinto ngendlela yakho ngoba ucabanga wena ukuthi ukholwa ngaphezulu kwabo bonke abantu abakhona uyathoba ngoba kusuke kuyisiwe ngoba mawungavumanga ukuthoba kubo awuzuvuma ukuthoba kuNkulunkulu khona izinto angebandlise zona bayazi na ukuthi khona izinto angebandlise zona khona izinto angebakufake kusona ongangeni wena kuzo kodwa mabe kubiza njengabaphathi hlala phansi ulalele konke abakushoyo makuthiwa khishwa imali emhlanganweni uthatha imali yakho wahambe uyoletha imali lecelwayo kwiFratina kuze kwenziwe leyo nto efuna ukwenziwa endaweni ngoba uyiphathi and parcel manje yakho ngisinganika phela amavesi kanafuni ngoba uyabuza uvesi bani lo akhona akunika lalela nansi enye into-ke section 2 uma uyisisebenzi kaNkulunkulu uba umhlatshelo mhlatshelo sacrifice uba umhlatshelo mawuthi namanga hamba ufunde enkosini yakho uJesu akaze nje ashumayele kakhulu walala phansi waphuma igazi lakhe wahlatshwa wabulawa wathukwa kwenziwa yonke uma ungafuni ukuba umhlatshelo ngeke ukwazi ukukhola ibandla likaJesu bonke abantu mawuzobe befundiswa ukuthi bayathula ngoba balibona bengibona bathukwa left and right kumanje kuhlangene ngabo kuthiwa caba ukuthi imali soyithatha mhlatshelo bayimhlatshelo una kube umhlatshelo mfowethu mfundisi ukhumbule ungakhohlwa ukuthi ibandla loholayo lizobuye lihlukane phakathi kanje kube khona abamelene nawe kube khona abakuthandayo mawuthi ucela imali esontweni balwe nawe futhi bazokuhleba ungadinga nganewethu njengoba yithina from experience bazokuhleba futhi kukhona abanye abahambayo la eministry ongahamba nabo bese bekwenze njani bakudala hayi babekudala kanxa umuntu bese uyabadinela uze ungabakhulumisi badlala ngenza kuthi
kuthi wena masuka la kuwena zama ze-apostolic church ze-apostolic isho ukuthi isifundiso osifundise sona sesanele seziyofunda-ke manje lapha kumfundisi usibalibali kushuthi ziyoqedelela imfundo ziyakwimfundo ephakeme. Manje-ke nina into eniyenzayo niyadinwa nize ningakhulumisana abefundisi yabakhulumisana ngabamba amakhono ukuthi baphume efundisweni bayasenafuna basebeqedile ukufunda wena wawufundisa esikoleni samabanga aphansi bona sebe-high school mabeqede high school ungezwa kusasa kuthiwa sebeshiyile futhi sebelapha kulowo mfundisi basevasithi mabeqede evasithi sebeyaqala ukuthi bayosebenza. Mase ushumayeza abantu imphefumulo yabo yabona la amazwi wamugcina imphefumulo banama-ministries bejabula iyona ngejabula. Mina ngithathe ngisho umfundisi kwesinye isikhathi ngithi mfowethu uthini uzophathwa yimina la isonto athi yabona-ke mfowethu kukuthela hayi wena ufanele ukuba ne-ministry ngizakala selitogeni yemato awuqala imphefumulo yakho ilikhowo wonke into ebiza bona before uNkulunkulu akujaje ukala kujaje ngakho uqala ukuthi bowulinda umuntu oyedwa. Mina ngiyakujabulele mina ngiyajabula ukuthi na angathi mina obangiyo noma ngiyongena ngazo abantu abangazi ukuthi angazi ukuthi nabala angazi ama-1000 mase ngile Nkosi ngithi lo ngisakhuluma ngabefundisi bebodwa ngiza kumabhishophu ngiza kuma-apostoli ngiza ebandleni-ke engiliphethe lase-international mina ngiyothini bafowethu enkosini yingakho abapostoli angifisi nokudlala ngoba eyami indaba ingaphezu kwalento yibona uyozilanda ngemphefumulo yakho uthi mawuqeda uzilanda ngemphefumulo yakho bese uzilanda ngowakho uthi ubashumayeze kanjani abantu ulikhulumile iqiniso noma uthema ufike lesikhathi sokulamba wathambisa uthi uzamisa uzamala lwasisi njalo emoto onemali esontweni abe la eduze kwakho bese uqala ukukhuluma soft-ke lonke nalutho ukhulume rough ngoba uthi uzama iplate khona uzodla plate or no plate preach the word. Into akube inja noma inemali noma inamali ngoba imphefumulo wakhe uzokuzwa kuwena lala phansi khuluma iqiniso gazi lakho chithela kubo akhishime phezu kwakho uwe uNkulunkulu ayokubuza ngabo before bayothi babema phambi koNkulunkulu before bakhulume ukhona umholi wakho aloqale usho one by one uma umuntu ona
noma wathi wenze kahle icala lakho. Sesigoqa ngada kwethu ukuthi umshumayela kazi ngokubhalile ingixolele. Umshumayela uxolele ngokubhalile. Yaphethe. Lesilongo nje siyalona. Umese ufike umva manje. Uzihleka mafutha futhi sewuphamba ngabantu. Ayisekho. Ufuna ube neqiniso. Ube neqiniso. Sisingobezo mfundisi wami la kuwena kunezinto ezintathu. Moya wakho, moya kaNkulunkulu, nembeza wakho. Wena ungathi ukhuluma unembeza uthi umoya ongcwele uthele. Kodwa unembeza mayekhuluma kuyenzeka uze ucabange ukuthi umoya ongcwele. Nomoya wakho futhi kuyenzeka ukhuluma into ungazi umoya ongcwele. Laba bantu bobathathu ufuna balanisise kahle. Yonke into ozoyikhuluma abantu bazalwane uthe umoya ongcwele basho. Oqala ukuze ushone khona uyalazi khona emthandazweni wambe yokuza uNkulunkulu wena yiwe lo osho kanje. Aphinde futhi unembeza athi akuyena uNkulunkulu yimi usho unembeza. Unembeza ukukhuluma izinto uma ngathi umoya. Unembeza uyena umuntu ohlala naye ngesikhathi zonke. Uyena futhi unembeza othi noma sowumile phambi kwabantu uyashumayela hayi umoya sesethulile esesishiwe esevaliwe kodwa unembeza ukwazi ukumvala. Ngoba unembeza uyakuthela ngokuqamba mama ukuthi lento ekhuluma hayi umoya ongcwele uqamba mama angisho umoya ongcwele ngisho unembeza wakho akutshela unembeza athi unembeza ungashumayeli bo wena uhlaza wena ushumayeli imakancane uze wakhiwe ukuze uthi mawukhuluma ebantwini ukhulume wena sowuphelele makhuluma wena ungaphelele. Hayi umoya ongcwele kwakhe unzima kwakhe ngaphezu kwanembeza. Bible moya uNkulunkulu mkhulu kakhulu yena kunonembeza. Unembeza wakho uze ufike lapho na ubone nabefundisi noma abavangeli noma abashumayeli uma bekulala umoya ongcwele uyakwazi ukuqinyeka. Umoya ongcwele uyaqinyeka nomoya womuntu futhi uyaqinyeka kodwa unembeza wakho baze bamfunela amawayini ngoba yena akaqinyeki. Unembeza womuntu akinyeki ungaze umthengele ikhothi yabhiya uyiphuze uthi ungathi udakwe kancane uthi esema kuvukwa aphinde unembeza athi udakwe kanjani wena uyisisebenzi sikaNkulunkulu udakwe kanjani wena umuntu kaNkulunkulu unembeza umoya ongcwele. Inendlela yakhona indaba kamoya ongcwele akuvele nje kwethu umoya ongcwele. Uma ukholwa into engitshela yona hamba ukuza abapostoli iBhayibheli before afika umoya ongcwele uJesu wathi bona bahambe bayohlala eJerusalem balindele isithembiso sikamoya ukuze abantu uma bekhuluma bakhulume besemandleni ngoba awukwazi ukukhuluma ungazange wembathiswe. Masikhuluma naye umoya ongcwele ithule kakhulu awuvele nje uthi uzinikele enkosini ngakusasa ekuseni sokuthi basemali umoya ongcwele uthe no unembeza wakho losheleko. Esontweni ke silinyazwa lezo zinto athi umuntu esezele ngokuzalwa kwezolo into ezokwenzeka athi ezele izolo umuntu sezotshena wena ukuthi umuntu utshelele ibandla akukhonzwa kahle. Uzokele nto akhonzwa kahle khonzwa kanjani khonzwa kanjani khonzwa kanjani umoya ongcwele uthi umuntu wena makhonzwa kule ibandla ufuna manje ngokuyikephi ezinde ngaphambili ezifushane ngemuva uyabona ukuthi aliyo yabona ifika umoya ongcwele umoya ongcwele umoya ongcwele umoya ongcwele
a visionary avela umoya ongcwele liyafika umuntu oshumayela umuntu kaNkulunkulu avela kuye umoya ongcwele shuthi isigebengu walo umoya ongcwele akudle azafike enganeni athi yabona lalela leli banga leli alikhonze kahle manganje umuntu kaNkulunkulu okhuluma naye uNkulunkulu uyazithoba as a man of God noma a woman of God azothi ngihlaselwe umoya engingazi kanjani angazi ngosto ngithe ngilele ebusuku wakhuluma umuntu kimi wathi abese ethi umuntu kaNkulunkulu hayi sithi hamba uyothandaza noma athi hayi usathane ngamabongo usathane ngesikhathi ethi umuntu kaNkulunkulu usathane umuntu kaNkulunkulu ogcwele umoya ongcwele uvela baba ngiyabonga ngiyazi baba ngibonile nawe asheshela ehlethele umthandazo eyokuthandazela le ukuthi baba akasayibona umuntu kaNkulunkulu lento omjulele uthandaze azafika umuntu kaNkulunkulu uzufike lapho uNkulunkulu ekutshela khona athi mekutshela bese uyabona ukuthi ngempela yiyo ibandla likaNkulunkulu ngeke libe nayo disorder enje phuze uyala qondisa njengalisho likaNkulunkulu